okunye futhi abantu abangakwazi ukuthi ukuze sithole lezi zindlu esinazo njengamanje emakhaya kwaba wabomsholozi ngoba emva kokuthi bemkhiphile akukho okunye okwaqhubeka hayi wama ngempela kwama yonke into. Abantu abaningi ithemba lokuthi uma bevotela umkhonto kule ndawo ngiyabathembisa and futhi ngeke bephinde bebuyele emaqembini abo hayi ngenxa yomsebenzi esizobe siwenza somkhonto. Abantu abavotela umkhonto emva kwalapho ngeke bephinde beyisola. Khumuka isiqoko khumuka uMakarapa amathaqonsela entshebeni yile. Hayi salute. Namhlanje sisempangeni kwesakamthethwa efuyeni. Sivakashele ukhansela candidate womkhonto wesizwe party okumfowethu lana uComrade Ntokozo Jele. Njoba silana ke indawo edominate kakhulu inkatha ngendlela eyisimanga. So akuyizona nje abelisithi nje iregion yonke nje kingcetshwayo siyazi ukuthi umkhonto ubhekene nenkulu ingqinamba le. Ngithi angeke umfowethu la ngesizomvakashela sizwe ukuthi uthini kazi uwabone njani amathuba omkhonto wesizwe ngala. Ake siqale bafu ukuthi uzazise ukuthi ubani. Oh hayi igama lami uNtokozo kaJele ngikuwa 12 ngaphansi kwe-Sub-Region uMfolosi. Ngiwumkhonto wesizwe ngokuthanda kakhulu le ndoda le abathi uGedle ihlekisa umfoka Msholozi. Ngithanda kakhulu naneyimiso zakhe. Ngithanda kakhulu nanombono wakhe ngezwe ukuthi izwe lethu kahle kahle selathathwa ukuthi kuphela nje into okufanele siyenze kufanele simlekelele ukuze libuye. Nami ke ngokuthanda izwe lami ngabe sengijoyina umkhonto ngifuna ukulekelela yena baba uMsholozi ukuthi alibuye. Yeah. Ingabe yeziphi ingqinamba okubhekane nazo kakhulukazi ke njengoba sisendaweni yasemakhaya la wa 12 esikuwona to be precise wezi lapha ingqinamba ukuhlangana nazo la emakhaya mayelana ngoba isikhathi esiningi abantu basemakhaya kubanzima ukubaconvince ukuthi mabe bambelele lapho babambelele uthini babone ukuthi hayibo na umkhonto ufuna ukuzana ushintshe ufuna uzokhuluma umuntu omnyama mhlawumbe wezipho ingqinamba uqondane nazo nje. Hey kunzima ukushintsha umuntu entweni asuke ekhule ngayo nasentweni asuke eshiwe obaba wakhe omkhulu wakhe kodwa khona ngenxa yokuthi izwe likanje sizama ngayo yonke indlela ukubabonisa abantu ukuthi kahle kahle indlela nansi indlela ufanele sihambe ngayo. Njengamanje uma uzothatha ukubheka izimo indlela ezenzeka ngakhona la eSouth Africa lilodwa iqembu eselingashintsha iSouth Africa abantu bebuyele esimeni sabo ngoba uma ubuka njengamanje izwe seliphethwe abantu abanganendaba nalo abanendaba nokuthi beyicebise bona kuphela kodwa ngenxa umkhonto sinethemba elikhulu ngawo ukuthi izwe lethu lizobuya abantu bazobuyelwa yithemba iwona kuphela umkhonto osungenza abantu bekhumbule ukuthi bangobani. Yeah. Ngingathi uma ngihamba ngize ngigcine ngize kuwena nje ngifuna ukubona sike sezwa amagalelo obenayo emphakathini kona nje ungakabi ikhansela ungakabi khona ngisho ama nomination ukuthi mhlawumbe umkhonto uyaqoka ukuthi ube bakunominate for ukuthi mhlawumbe ube ikhansela labo sezwa amagalelo ukuthi khona indawo esizwa ukuthi wakwazama imizamo ukuthi ulungise imigwaqo kulezo indawo imigwaqo ibingasemihle sabe sezwa futhi ukukhulunyana nangogesi awusichazele konke lokhu ukwenziwa yini. Ukuthanda indawo yangakithi ikakhulukazi u12 hey usuhlupheke kakhulu for 25 years singalitholi usizo. Uzothola ukuthi umgwaqo kuba nesikhathi lapho uthola ukuthi kuba nemvula ezinkulu khona umgwaqo ugugulwe izimvula kuthathe isikhathi eside ukuthi umgwaqo ulungiseke. Isigcino lapho uzugcine unqenqe bona abafana abakhona endaweni abasuke behlalele nabo bengenzi lutho behleli njalo ngoba hayi ngoba bethanda ukuthi amathuba omsebenzi awekho wona kodwa ngenxa yokuthanda indawo unqenqe bona ukuthi hayi ake sisukume kube khona into esiyenzayo emphakathini mhlawumbe kube khona sithathe noma yini esingayihlanganisa ukuze silungise umgwaqo kube khona ngoba sibe nenkinga ukuthi amabhasi agcina esengasafuni ukuhamba kule ndawo ngenxa yokuthi umgwaqo omubi.
Kodwa ke uma senalo ithemba labantu abakhona abantu abasha abasathanda indawo yangakithi sihlangana nabo bantu labo ke senze noma yini esingasiyenze ukuze silekele umphakathi. Thothi soqhiba sithatha amabhala emakhaya, sithatha amapiki emakhaya, sigqibele umselele ekhona emgwaqeni. Kuba into kanjalo nje. Yeah. Ngike ngabuka lana ngiyakhumbula ngoba khona nelokhuza izindlu zemixhaso, amanzi, mangithi ngikhumbula kahle kwangena isikhathi sikaBabuNamalala. Yeah. Kwangena isikhathi futhi wayengakhethi ngoba ngikhumbula ngisho ekhaya namaseko sengiba ufakazi nje. Wangakhethwa ukuthi ubaba munye amakhosikazi maningi. Umama nomama wayekwazi ukubhalisa umxhaso akhelwe. So ezinye zezinto ke ezingayibala esayibona kuleli khehla leli, amanzi abakhona, amanzi kade ngekho la emakhaya abakhona. Wahamba amanzi, wahamba yonke into. Ngabe mhlambe lithini ithemba ongalinikeza abantu mayelana noqhubeka kwe-service delivery nje bakwenzeka kusakhona babuNamalala esawumengameli wezwe? Engakuthembisa abantu nje ukuthi abantu kule ndawo mabavotela umkhonto. Kungaseyona o-12 kuphela, kodwa nje ngikhulume ngomfolozi wonke, ngikhulume ngokukhincitshwa wonke. Kule ndawo bavotela umkhonto. Mhlambe okunye futhi abantu abangakwazi ukuthi ukuze sithole lezi zindlu esinazo njengamanje emakhaya kwaba wabomsholozi. Ngoba emva kokuthi bemkhiphile akukho okunye okwaqhubeka. Hayi wama ngempela. Kwama yonke into. Abantu abaningi ithemba lokuthi uma bevotela umkhonto kule ndawo ngiyabathembisa and futhi ngeke bephinde bebuyele emaqembini abo. Hayi Ngenxa umsebenzi esizobe siwenza somkhonto sithunywa umsholozi. Ngoba umsholozi ukholelwa kakhulu kubantu abasebenzela umphakathi. Uma ungasebenzela umphakathi uyaxoshwa. So ngalokho ngithi mina abantu abavotela umkhonto emva kwalapho ngabe phinde beyisola. Khona igama engilithandile la uthi khona nike nibambisane nezinsizwa, uhambe uyoncenca izinsizwa nibambisane bese kwenziwa into ethize. Ngokwazi kwami ayikho into ebaluleke njengokubambisana kwabantu. Mayiba ngoba kunzima ukuthi ungaluwedwa ukuthi uzenza ushintsho wedwa. So kuyafuneka kube khona abantu abakwesekayo entweni obabona ukuthi cha bacishe bayibone le vision noma ungaba ne vision wena kodwa mawufika uyibeke ebantwini kubonakala ukuthi cha nabo bacishe bayi-understand. Asibonge kakhulu kuleso socela nje impela hayi nabanye impela ke abangakaboni abakathi ukubukisisa impela babona ngoba cha indawo yangakithi impela cha nami ngwakhona la endaweni ngwakhona impela shiye ukuthi isali siningi umuntu usuke engaseThekwini ngamatoho. Ngiyabona Yila impela impande zabo zikhona la kodwa manje intuthuko hayi khona hayi liyabhuma. Manje siyajabula makhona abafowethu abafana nalabo abasayimisele ngokubuyisa ithemba ebantwini ngoba nolunye udaba njoba nemvula zingani khona inkinga ke engengizwa abantu bekhala ukuthi ngishima ifula isiyasha. Uthola ukuthi imfuyo nayo isiba nenkinga yokuthi ingathola amanzi. Ungathini lapho mhlawumbe ngabe zithini inhlelo ngekusasa la leyo nto mhlawumbe masubuka nje nawe sesithi ke usukhansela wakusasa mhlawumbe sokusikhathi sakho nje njengokhansela? Uyabona mfowethu, ayikho into ebaluleke njengomuntu ohlala emakhaya. Ayikho into ebaluleke njengokuthi abanomzane bendawo uma kuukuthi bafuyile ayikho into ebaleke njengamadamu kubona. Amadamu kule ndawo asinawo. Noma ekhona kuba yilawo madamu nje amancane lawa asheshe eshe. Sinenkinga yamadamu la amakhulu angalungisekile okufuza bekade alungiswa. Sekwaphela 25 years wonke kukhalwa ngawo ukuthi ayibo sinenkinga idamela ukuthi sacela usilungisela. Kuze kube manje lawo madamu akhona nje awasebenzi. Makufika imvula zifika zidlule ngenxa ukuthi aqhumile, ayikho indlela yokuthi avaleke. Kodwa umasipala ukhona, umasipala ungalekelela ngaleyo nkinga leyo. So mina abantu ngithi abathembele kumkhonto. Kungekudala uma nje bafaka umkhonto emandleni. Kungekudala amadamu azolunga. Inkomo zabo iphuze eduze la abakwazi ukuyibona khona na. Ilokho nje kuphela engakusho. Abantu abathembele kumkhonto bazokuthola konke abakufunayo. Engakunxenxa kakhulu kubantu baku 12. Ngizocela nje ukuthi bevotele umkhonto bewuthembe. Nginethemba lokuthi lo 5 years lo abazonika umkhonto ngebephinde beyisole futhi bazobona ukuthi kanti isikhathi eside kangaka besihlele ehlathini ngeke siphinde siuyeke umkhonto ngenxa ukuthi
nathi siyaphushwa ngapha siphushwa na umsholozi. Umsholozi akafuni umuntu odlala ngomphakathi. Ngicabanga ukuthi lokho abantu sebekubonile isikhathi esiningi. Baze bembize ngokuthi uyashintsha uyafaka. Inxa ukuthi akazwani nomuntu akafuni mayikufakela ithambo sizo umphakathi bese wena ucabangela isisu sakho. Ngiyabathembisa abantu abafaka umkhonto emandleni. Yonke into izohamba kahle endaweni. Ward 12 ngiyawuthembisa ngayo yonke indlela. Yilokho nje kakhulu ebengicela ku Ward 12. Hayi, angivele sho njalo umkhonto nesithi isona strength somkhonto ke leso sokuthi kungabi umuntu ohlezi nethezekile ngoba once wa relaxa uyazi ukuthi uyaphuma esikhundleni bese kuba yilokhu ngoba ngesinye isikhathi ke makushiwo kuthiwa abanye sebekhishwa ngoba sekwenzela ukuthi akufanele uhlale unethezeke akufanele uzohlale kuze kube khona omubi ocabanga ngisho ukuthi ayogwazela kufuneka ukuthi uyagwazela ukuthi uyangithatha usekho lapho sicilile imali yabo so ke singathi sithi gwaza mkhonto gwaza ya hayi yathenye insizwa hayi asawujikijeli manje ngoba manje mawujikijela uzokwaza ngani uzokwaza ngani ushaka wathi ayikabe ujikijela wathi hayi suphula imfishane sikwaze ngawo uyabo uzolahleka hayi salute siyabonga sibonga danko yeah